Thokozani salukwazi sendoda lesogogo kwathini bathu mavula kuvalenze namadoda uAnti Usha. Idliso nedlozi. Guys, idliso alisebenzi kuNombani. And akekho umuntu ongathi mina intombazane ngingadlisa noma ubani. Akekho umuntu ongathi uphethe umuthi ongashaya kuNombani. Kunabantu abanedlozi elibukhali ngendlela exaka ukwenza. Lalela ngeke umenze lutho when it comes to ukuthi umdlise ngisho usuthanda. Kunabantu othi umuntu afike kimi athi gogo ngizofuna idliso. Sengizame yonke into gogo. Ngicela ungisize salukwazi sendoda ngiyakuthemba. Abanye athi angifuni ukuhlola gogo mawuthi unalo nginikeze ngihambe ngiyolisebenzisa. Unikeze. Ulisebenzise ufaile. Omunye evume ukuthi hayi kulungile salukwazi sendoda asihlole. Asihlole salukwazi ngoba ngifuna unqo. Ngifuna ukwazi ukuthi lento engiyenzayo iyavumelana yini. Only to find out ukuthi uma sesihlola bese kutholakala ukuthi hayi khona. Kushayisana inkomishi. Akuvumi kona liyala lelo dlozi ukuthi umuntu wenzeni umdlise liyamvikela. Wena uyitshela ukuthi ayisengenze konke gogo sengiyazini gogo engathi uyathamba in avela ahambe athola ukuthi kwesinye isikhathi uyahamba ahlangane neBriani ekhandwe ngendlela enama spices ama-Indian spices angempela onqo. I-Indian spices shaye lokhuzana. iBriani le very shaye idlisi lithatha libekelele ngoba kunokudla okukhafula idliso liphume idliso. Liphume ngisho usulifakile walibona ukuthi liyasebenza kodwa umuntu okhona make wadla lokudla lokho liphuma idliso sokhuluma ngakho ngelilanga uma nifuna lo video leyo. Kodwa namhlanje sikhuluma ngokuthi akuyena wonke umuntu ongamdlisa whether wesifazane noma wesilisa ngoba singabantu ngaphansi komthunzelanga. Isisekelo sethu uma kuyidlozi elibamba inetwork khohla ngane wethu. Hambi yolala, hambi yophumula, save imali yakho ungalinge nje. Kwesinye isikhathi idliso leli alisebenzi ngoba idlozi noma ithongo lakho, idlozi elihamba nawe noma ingilosi yakho noma isithunya noma yini ungahle uyibize alimfuni lo muntu. Lalela idliso laziyo ukuthi liyasebenza no matter what kodwa thola ukuthi idlozi lakho alimufuni. Idlozi lakho alifuni le boyfriend wena uyitshela ukuthi uyena kuba beingane zakho lezi yena umuntu ozoba nawe. Hayi ukuthi idlozi alisebenzi. Liyasebenza idliso kodwa unedlozi elistrong. Wena ke osebenzisa ini idliso wena oliphethe idliso unedlozi elistrong idlozi elithi no man. Nah, not this one. Hayi wena silethola umquba njena it's not what you see. Sokhuluma bani sokhuluma idlozi lakho lithi ilena yimo ifanfair lena asimfuni ngoba idlozi lakho usuke selibone deep down down ukuthi lo muntu akuyona lento wena oyitshela ukuthi iyona. Limkhahlele idlozi. Uthi limkhahlele idlozi. Uthi limkhahlele idlozi. Kwesinye isikhathi idliso liyasebenza kodwa idlozi lithi awukakulungeli ukuthi ube ku relationship eserious. Yes uyamthanda lo muntu lona but kunezinto okusafanele ukuthi udlule kuzona before lo muntu lona angakushada, before lo muntu lona ungamshada, before wenze ezinye izinto kunezinto kune-assignment idlozi elikunika lona noma elakunika yona wangayenza wena. So idlozi limile ukuthi
before ungathatha isinqumo sokuthi usibanibani uyamthanda ufuna ukuthi umshade noma ufuna ukuthi egane, idlozi lithi not now. Ulifaka idliso lakho angikhathathi ulandephi, uthi uphethe unqo wedliso. Liyasebenza. Liyasebenza. Yazi lento ifana nani? Lifana nomvusankunzi. Ube nomvusankunzi oshaya udabula mbhede wovusankunzi. Into engasuka umphansi kusekuseni. Kodwa uthi mawufika kulomuntu lona omusha ofuna ukumimpressa as umuntu wesilisa ingavuki. Lalela uyawazi lo mvusankunzi ukuthi uyasebenza. Iyalwa lento lena kodwa ingenzi lutho. Hayi lalela ikhathale induku ingayindawo. Uyazazi wena ukuthi hey lento lena ngeke ngayiphuza ngalala nosibanibani yangisebenzela usangincoma namanje kodwa kuyena ingasebenzi. Wena umuntu wesifazane kunezinto oyiphuzayo in uyiphethe kahle uyazazi uthi uzibekela usibanibani usumtholile ke after lezi nyanga lezo noma usuhlela iminyaka ungalali nomuntu wesilisa usuthi ke manje usumtholile kumanqondane. Mawuthi uyafika lapha na kuvele xabha amanzi kuvele kunuke kuba ngazathi ushiphile ungazathi kwenzakalani umuntu asuka phuma ehambe. Uzukhala inyembezi ukuthi lento eyenzakalayo angiyazi. Kanti umuntu kanti idlozi onalo alimfuni lo muntu. Ngoba liyabona idlozi ukuthi lo muntu makangajabula nawe uzogcina uyithola usomathandweni ukhohlwe izinto ofanele uzenzele idlozi. So umvusankunzi into yokhanda isinene kwesinye isikhathi ayisebenzi ngoba ziyafana nedliso. Yindaba idlozi lisuke lithi careful. Kufana nokuthi uzazi ukuthi eyazi uweak nyana kodwa uthi umufika kulo umuntu wesifazane yo ufika ubabe kanti yini uthandwa ilabantu ohamba nabo. Uzuyibuze nawe ukuthi hey yazi benginenkinga enjena kodwa kusibanibani ngizibona ngijabulile ngizibona lento isebenza ngendlela efanele. Yafana nedliso. So before uhamba uyoblame inyanga uthi usibanibani akawuphethe umuthi usibanibani umuthi akawazi ini yazi ukuthi idliso alisebenzi kunoma ubani. Kunabantu abanamadlozi abukhali. Kunabantu abanomsamo oshisela impepho esebenza ngempela. Ongeke ubenze lutho ngisho usuthana. Ngeke wenze lutho. And sazokhuluma futhi ngabantu abavikelwa idlozi without ukuthi uzofaka inhlamvu idlule la eceleni. Idlule eceleni inhlamvu. Yindaba unedlozi elibukhali, unedlozi elimbhekile, unedlozi elimnakekelayo ngaso sonke isikhathi. So uma wena uyithola ufuna idliso kunedliso okufanele ukuthi before ulisebenzisa kufanele ukuthi uliphahlele before ulanda. Ake siyeke kancane ukusebenzisa. Before yolanda kufanele uphahle uthi ngiyamthanda usibanibani ufuna ukwakha naye. Ngizimisele ukwakha naye. Ngoba yazi kune problem la. Umuntu uhlanyisa i1 round njena nomuntu wesifazane noma nomuntu wesilisa athi usibanibani ulala nami kamnandi ngizomdlisa. Usibanibani ungipha kamnandi ngizomdlisa. Kanti uyilethele umquba. Kufana nabantu abachithayo because of uchithe nosibanibani because of bekamhalela. Wakhohlwa izinto lo amchithelayo amenzela zona. Ama sacrifices enziwa yilona ojolelwayo manje wena ujothi wisiphukuphuku. Idlozi lakhe la lo ojolelwayo livele limtshene lona ukuthi hayi khona engathi usibanibani nosibanibani kukhona into eyenzakalayo. Ngisho kuthiwa umdlise kanjani ubona umuntu ekshintshela uthi hawu ngoba nomuntu ngamdlisa bengithi ngeke abone noma ngabona ngizothi uma ngiyaxolisa exole kwenzekaleni uvikelwe idlozi lakhe. So idlozi elenzelwe izinto elibambayo inetwork eliwaziyo umsebenzi walo elenzelwayo izinto
uthi noma kushoniwe ugezwe kwenziwe imisebenzi ekufanele yenziwe, lelo dlozi lelo liyohlala liyihawu emntwini ngaphansi komthunzelanga. Ngisho idliso lakho kuthiwa ulithembe kangakanani. So umuntu before alanda idliso kufanele ukuthi uphahla, and ukuphahla kwakho iba neqiniso. Ungaphahli ngoba ubona umzimba wakhe, ubona upakisha wakhe, uyamthanda. Lo wakho uzacile ngathi ithini kafishi, awusamfuni ke manje na usobone loyana. Kufana namadoda athi umuntu ufuna isithembu. Baningi abantu abaseyithenjini njengamanje abadlisiwe bavuma ukuthi lungile baba ungamthatha umfazi wesibili, but uthola umfazi wesibili njena bokuwumuntu ade umahalela okupha kamnandi, wena wasuyitshena ukuthi umfazi noma wasuyitshela ukuthi hayi yindoda uyayishiya le ndoda onayo usufuna leyana noma uzoba nabo bobabili. Mawuqeda ukuphahla hamba kuyofuna idliso. Musulitholile ke lelo dliso lelo, uyabuya uyalibika la ushisa khona impepho noma la uphahla khona ukuthi njoba ngicelile ukuthi ngizohamba ngiyofuna ledliso lezi, ngiyamthanda umuntu akwabani, ngimisele ngaye. Lapho wenzani? Uthembisa idlozi lakhe before yena. Uyafunga edlozini lakho nelakhe ukuthi ngempela uyamthanda. Kuya ngokuthi ke idliso uthathaphi ke. Khona idliso ke ekufanele ukuthole inkukhu ezu2, iqhude nesikhukhukazi zesintu. Inkukhu ezithu zesintu kunembala yakhona okufanele ukuthi uyithole. Lezi inkukhu lezo uthatha lo muthi lona ugeze ngawo, uthatha umgqakazo ufake phakathi noma umbila ufake ulamanzi uzogeza ngawo nalo muthi lona, ugeze uyambiza igama lakhe, ushisa amakhandlela ulibiza igama lakhe, usibanibani owasibanibani ngiyakuthanda, ngiyafisa ukuthi uzogana la ekhaya, uzoba umakoti la ekhaya, uzovusa indonga za la ekhaya. Ugeze musuqedile bese uthatha lelokhuzana lomgqakazo lona uwomise lo mbila loyo uwome nke. Uma usuwomile lo mbila loyo uyawuthatha ke upha izinkukhu zakini. Njalo wena mawukhafula ngesikhafulo sakho ebusuku loya muntu uzokucabanga. Amoyizela athi yazi kuyangishera lokho, angazi ngizothini. Yazi noma tshela abangani bakhe useyathamba athi yangithanda angimthandi, akuyona itype yami, kodwa uthi awuyona itype yami ngesmile. Lelo dliso lisuke lenzani? Suke seliqala lisebenza, kodwa lelo dliso lelo lizophela amandla uma usuqala ukumxhaphaza lo ubukade usumcelile kwaba kubo. Ngoba umuntu esifazane uma usumcelile kwaba kubo kufanele ukuthi ulenze iqiniso, ungabi yiphara. Nawe umuntu esifazane uma usuyicelile indoda umama ubabengane ukuthi kade axhaphaza akuhlanganisa namantombazana ini usufuna ukwakha naye, ufuna ukuthi ayeke amanye amantombazana, akube ukuthi isimilo unaso. Isimilo asibe khona. Ngiyanicela bodadewethu, ngiyanicela ngani zami, ungahlanyiswa ama-hips ngoba nakho usemncane uyijoje ngeke uguge. Isikhathi siyahamba, isimilo sibalekile ngoba uyokushiya indoda uma ungenaso isimilo, ikushiye namafiga wakho, ikushiye nesingisi sakho nobhikhosi bakho ngoba ikhanda alikho. Uthi ngoba umbathe ngimdlisile na akushiye nedliso lakho. Why? Ngoba usevikela abakubo, ngoba uthe ekhala umbatha ehamba ayemsamo afike ebe emsamo athi hey usibanibani ngiyamthanda, kodwa ngathi impatho akanayo and kuyala ukuthi angihlukane naye. Bese abakubo bayafika benza u1 bese yakubamba ukuthi wena isimilo awunaso uyaganga. So siyacela ke ngani zakwethu ukuthi namhlanje asifundiseni noma samukele ukuthi idliso alisebenzi kunoma ubani. Kukhona abantu idliso elingasebenzi kubona, uthanda ungathandi. Usungahamba kwewe stili imali yakho noma uyitshela ukuthi hayi mina ugogo bathini batha wanika usibanibani idliso nyalazi liyasebenza idliso lakhe. Idliso lami mina ngizokhulumela ke mina ke. Elami idliso alisebenzi kunoma imuphi umuntu kunoma wonke umuntu wena ngathi ufuna ukumdlisa.
kukhona la ningafike lishaye khona ngoba yini inhloso zakho azikho right, iqiniso awunalo kuwena, awukho honest nawe, awukho honest nedlozi. Le ngane lena uyithandi, ufuna ukuyixhaphaza ingane yomuntu. Kufana nabazali abadlisa izingane zabo. Bazali, yekani ukudlisa izingane zenu. Ingane nakho isiyondla wena, inomfazi nezingane, iyondlana nawe. Bosise kani ukudlisa ubhuti benu. Ingane ubhuti wakho sekondla abashana, ukhohlwa ingane zakhe ayizele. Ziyakoleda ingane ama school fees, ziyakoleda ingane yonke indawo. Ingane ayifundi, ingane ayisayivasithi, ingane ini ngoba yenzani? Yondla la ekhaya. Wena mama udlisa ingane yakho uthi ayondle la ekhaya, ingabusayi kahambi yogana ngoba uthi lindoda yomthatha iyobe ikuthathile ingane yakho, le ngane engayifundisa. Awuyifundisanga ingane ukuthi uyidlise isebenzele wena. Dedela ingane ihambi yogana noma iganwe. Uwamukele ukuthi sokhona umunye umfazi okuyena ke manje na osefana nomama kule ngane yakho, okufanele ukuthi ayinakekele. And nawe mama ungayibuzi uyizibuze uyiphendula ukuthi leli dliso uthi uyamdlisa lo mfana, why lo mfana agcine aba violent, sekashaya lo mfazi ini, lo mfazi agcine ehamba, uyafika lona agcine ehamba. Le dliso leli alifuni ukusebenza noma seliyakusebenzela kodwa ngendlela errong. Mhlala phuma leli dliso kule ngane, izokuzonda uziyofa. Izokuzonda ingane yakho uziyofa ngoba vele umama ongenalo iqiniso, umama ongenaso isimilo, ongazi ukuthi idliso fanele lifakwe. Gogo, kuwumbono omuhle yini ukuthi umuntu asebenzise idliso? Yebo. Cha. Thokozani bogogo nomkhulu, salukwasendoda lesogogo batheni mphathi. Mavula kuvala emzini amadoda, ningamangali background ulwandle. Ngizolwandle, ngizoshawa umoya, ngizorecharger, ngizorebooster. Thokozani.